PSL Pulse bafethu. I'm your host Siya bafethu. We are live from Albertine baba the sevens bafethu. Ngiphethe ubhuti wami la tasabs. Kunjani bhuti? Amnandi bhuti. Ngimnandi bhuti. Ngicela ungitshele bhuti wami ufanele nje igame namhlanje nje njengoba ubukele ngiyakubona ibhakaniya. Uyibone kanjani igame yakho? It was a nice game in fact. It was a game that was motivating the players. Ngiyabona no coach utshintshile abadlali lapha yana, so I was well impressed with the goals. Yabona nalesha uMaster Chef abekuyigoli emnandi in fact. Yeah. Sure. No, ngiyabonga bhuti wami bhuti. Yabona into engijabulisa namhlanje ukuthi coach yasho na ukuthi unikeza abanye abadlali i-chance ne. So ucabanga kanjani ngoba siyabona uTito namhlanje noMaster Chef namhlanje sikhonile ukubabona and labantu sibagcine after isikhathi esiningi. Yeah, yabona ukuthi all these players in fact ba fit in fact they are ready for any match. So ngiyabonisa nje ukuthi abazimisele mfethu noma kanjani hayi kumele sithathe lento. Ngiyabonga bhuti wabona mawuthi simele sithathe ngizokubeka esportini kancane. So iNedbank Cup uthi yethu vele. Yeah, kumele kube yethu mfethu abona abaphumela abanye ngeke sibabize ngamagama. Kodwa kumele sithathe lento le. Sho ukuthi Pirates nje already sewine iM108, sewine iKalim Black Label and the Kali Knockout le cup yakhona. So thina Nedbank Cup ne league ezethu vele. Yeah, mfethu ayilike isaseyindaba mfethu ayisaseyinde lento yabo. But le Nedbank kumele sithanda kanjani nje ayisayifuna. Thank you bhuti wami. Ngicela ungitshele something nje. Sine Mamelodi Sundowns, sine Marumo Gallants, sine Kaizer Chiefs sidlala. Wacabanga Pirates izothola ama point angakanani kulama game azayo? Yeah, mfethu we need to collect ama points mfethu maximum as possible yabona. Ukubonisa ukuthi lapha phambili hayi siyaya mfethu. Siyafuna le ndebe but there's nothing that is disturbing us manje yabo. Sibhekene ne league phela ne Nedbank sure. Bhuti wami ngiyabonga kakhulu tasabs ne. Thank you bhuti wami sethu. Thank you bhuti. Afethu Isiya from PSL Pulse bafethu from Albertine. Ngiyabonga. Thank you.